Uma ufudukela kulobuchwepheshe besimanje bezokusakaza ngethelevishini uthola phakathi kokunye izithombe sezingeni kuthelevishini yakho, iziteshi zethelevishini sengeziwe kanye nokunye. Imizi eswele engenazo izindishi ze-satellite kulindele ukuthi zifake izicelo emaposini ukuze uhulumeni ayixhase ukuze kuqinisekiswe ukuthi zifudwa ngendlela efanele ukusuka ku-analog baya ku-digital. It's literally not going to happen in South Africa because South Africans have migrated. Few houses that we are going to install and then we close off. That's why even the program is moving faster. Bekungelula ukufudukela kulolu hlelo kulesi sakhamuzi esineminyaka engamashumi ayisithupha nesishiyagalombili. Sithi emva ukungena kololu hlelo kwadlala kuphela iziteshi ezine. Uyagcizelela ke ukuthi walandela imigudu efanele. Upington postkantoor. Uthi waya eposini e-Upington ukuyofaka isicelo. Uthi bathatha imininingwane yakhe kodwa abakaze bamthinte. Uthi waphinde waya kodwa akazi ukuthi kwenzakalani. Kwezinye izakhamuzi kube usuku oluhle. And other things, the channels are free, so it's much better for the future for us younger people. Amaphesenti angamashumi amane emibhoshongo SABC yokusakaza ngendlela endala i-analog ecinyiwe kanye namaphesenti angamashumi ayisishiyagalombili yemibhoshongo ye-multi-choice nayo icinyiwe bese kuthi amaphesenti amane e-TV acinyiwe. We cannot afford to lose any viewers, but we fully support this process because it will enable the SABC to operate in a multi-channel and a multi-platform world, which will then help us to be able to fulfill our mandate fully and comprehensively. Uhulumeni uthi uzokwazi ukuhlangabezana nenyanga engunqamla juqu undasa wango 2022 kubela kuleli lifudukele ku digital.